Afternoon sanibonani. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Let's hope nelanga selingcono lapho ngakini. Namhlanje besisha kakhulu ngapha eMkhonto. Liyabila kodwa ke seliyaphola manje. Asithembe la ngapho ngakini selipholile bafethu sesingakhona nokuthi sixoxe manje. Mfoka Mkhonza ke lo nginamukele nonke ama new subscribers to this channel nama new followers ku TikTok. Thank you so much for being here guys. Thank you so much. If you haven't subscribed, please do so and follow ku TikTok ngiyabonga. Emene ngeke ngangena la ngafaka indaba ebeyingama breaking news ukuthi lapha eKZN kulesimo esiqhubeka lapha eAddington. Sekuze kwaba nendaba ke ukuthi kuvulwe icase epolice station. Ivulelwa iMarch and March, ivulelwa iMK Party kanjalo neOperation Dudula. Sekungumlando ke ukuthi leyo case leyo ivuliwe and manje okusho ukuthi sekuzohamba ke kube nesidingo sokuthi bonke laba abathathu kuyiMK Party Dudula neMarch and March kuyofuneka bahambe bayovela phambi kwenkantolo. Sizothola kodwa ama details wonke ngokuhamba kwesikhathi ngoba kusewudaba olwenzeke namhlanje lo ukuthi konke ke lokhu kusho ukuthini. Sibonile ne Action SA lapha yana ibikhona izo supporter iMarch and March. Kusho ukuthi baya edeka impela nje abantu abasupporta lento eyenzeka lapha. Asazi ke ukuthi yozala inkomono egcineni ngabe uhulumeni uyokhonakala nje kudilwe naye akhona ukwenza isinqumo esi-right lapha yana kuphele konke lokwenzeka lapha kodwa nje at the end of the day kumele kugcine kwenzekile lokho. So ke injalo indaba ke bafethu namhlanje besingakasitholi ke kwamanje statement seMK Party ngaloko. Sizothi mase sesitholile ngapha bese siyaxoxa ngaso ukuthi ithini yona ngaloko. Statement esisitholile seMK Party namhlanje noma kwamanje esinaso la ukuthi MK Party kusasa May 28 January izobe lapha eGqeberha eMotherwell. Ngo-12 nje mina uPresident Zuma uzoba lapha eGqeberha eMotherwell. Ngazi Raymond Banban complex or sports center something like that. MK Party izobe lapho kuPresident Zuma uzobamukela ama new members kuMK Party. Kukhona abantu abazobe bejoyina iMK Party bejoyina officially bemukela uPresident Zuma okusho kona ukuthi umkhankaso weMK Party esilokhu sikhuluma ngawo sithi iMK Party akuyona iparty yase KZN kuphela. iMK Party ingeyase South Africa yonke. Njengoba nje uPresident Zuma azoba lapha eMotherwell Eastern Cape kusasa. Usuka kuphi? Usuka eLimpopo last weekend. Abese Limpopo ayokwakha khona ne-leadership yeMK Party. Bakha ama structures lapha eLimpopo. Sizwile iresponse beyinhle kakhulu abantu baseLimpopo. Bathembisile kakhulu ukuthi bazosebenza kanzima ukuthi ba recruit abantu bazojoyina iMK Party kusetshenzwe kulungiswe leya province. Na njengoba ke manje ese-Eastern Cape uPresident Zuma umsebenzi usaqhubeka. Njoba kusasa ngo-12 emini ezobe seMotherwell eRaymond Sports Center ngo-12 emini. So abakhona ukufika khona nabaseduze bangahamba bayokujabulela ukubona uPresident amukela ama new members of the MK Party. Yiloko nje bafethu akukho okuningi. Mhlambe ngingabuyela kule ndaba yase-Addington. iAddington isewundaba mlonyeni njengamanje eSouth Africa. Uhulumeni ubukeka ehluleka ukuxazulula lo daba lwase-Addington. Sekuze kuvulwa ama case nje yingoba vele kuliwa nalomkhankaso okhona lapha ukuthi ugovernment awusukume wenze into efanele. Government uhluleka uku-acta wenze into ezobeka ama interest ama citizens eqala. Yebona
mina ngihlezi ngisho-ke ngithi umuntu ofuna asolwe ngayo yonke lento eyenzeka lapha uhulumeni wase-South Africa, hhayi abantu ngokwabo bokufika abalapha benza okubi. Kuningi abakwenza lapha abantu bokufika, abanye balana abanama-documents, badayisa ama-drugs, benza i-crime and all that, hlangahlangene nje. Kodwa still ngisasho namanje bakwenza konke lokhu ngenxa yokubona ukuthi ugovernment wethu weak kangakanani. Yingakho kufanele ukuthi kulungiswe lokhu. Uma uhulumeni ehluleka ukulungisa lesa simo, abantu base-South Africa yingakho bebonakala sebethatha amandla bezama ukuzilungisela bona, bese beyithola-ke sebaphambana nomthetho njengoba sekuvulwa nama-case nje. Inhloso kufuna kubhekwa inhloso ukuthi yini. Inhloso bekuwukuthi bazama ukulungisa isimo esihlula ugovernment. So mangabe ugovernment ehluleka ukulungisa isimo, abantu base-South Africa okuyibona abakholelwa ukuthi ugovernment lo ngowabo, bayathatha-ke inyathelo ukuthi bayixazulele inkinga ezweni labo. Mina ngiyibona inkinga lapho ukuthi manje sekuze kuqhamuka indaba yama-case nje kwenze njani, we don't understand. And bengingakatholi ukuthi i-case le evuliwe against lama movement amathathu ivulwe ubani. Mhlawumbe la kuma-comments nje mangabe kukhona esenikuzwile bafethu ningakushare sizwe ukuthi kahle kahle le case ivulwe ubani futhi isukaphi indaba yale case, ngoba ngale 21 okuthiwa kwaba ne-violence ngayo 21 January. Mina bengingakaboni into engaze yenza ukuthi kuvulwe i-case lapha. But kasazi kuzovela enkantolo, uma sebasenkantolo kuchazwa yonke into mhlawumbe sizoyibona i-violence, but bengingayibonanga mina nge-21. Ake ngithi nje sonke lesikhathi senze kuvulwe izikole kuze kube manje bengingakaboni violence lapha e-Addington. Akugcini-ke la njengoba sibonile namhlanje kuvulwe i-case against MK Party, Operation Dudula, i-March and March. Baningi abanye abangama-activist okuwukuthi bahambe inkantolo already. For example, kulo le viki kusukela izolo uBonkosi Khanyile nabanye abasolwa ngokuthi babehamba phambili kule unrest yango 2021 July eSouth Africa. Kuthiwa yibo ababe leader ekubangweni kwey'nxushunxushu zangaleso sikhathi, ngesikhathi kulwelwa ukuthi uPresident Zuma akhishwe ejele angaboshwa. Ngaleso sikhathi leso kwaba nezinto ey'ningi ezenzakalayo. So abantu okuwukuthi kuthiwa-ke yibo abakubanga konke lokhu ukuthi kwenzeke, uBonkosi Khanyile nabanye abebesenkantolo izolo namhlanje. Okungamanga lihlaza ngoba ayikho into abake bayisho ukuthi abantu abahambe bayokwenza i-crime, bayotapa, bayokwenza noma yini. Yayibona into nje yayenzeka laphayana kwakuphakanyiswa nje i-call yokuthi hulumeni ney'nkantolo yekani lento eniyenzayo ukuthi kuvalele upresident engayihambanga i-trial. Kodwa namhlanje kuyicala lokho, njengoba namhlanje sibonile kuvulwe icala against i-March and March, Operation Dudula, MK Party, ngokuthi nje balwa ne-system efuna ukubeka phambili ama-interest, ama-outsiders kunama-insiders ale country. So uyabona ukuthi sisenkingeni engakanani. Akugcini lapho, kunabantu abafana noXolani Khumalo lapha eGauteng, naye uhamba enkantolo sikhuluma nje. Ebethu ulungisa isimo sezwe. Kwenzakalani mayezama ukulungisa isimo sezwe? Kwaba khona ukushona komuntu kuleso sigameko la ayezama ukulungisa khona isimo, ezama ukunqanda ukuthi kudayiswa ama-drugs eSouth Africa abulala intsha, imindeni njalo njalo. Kodwa manje uyena oboshwayo kunalabantu ayebabamba ebathola beganga namanje ababoshwa bona. Uma kwenzekile bavalelwa bayaphuma kusasa. Akhona oyedwa engizwile kubo labantu ababambayo uXolani Khumalo ukuthi bayaganga uhamba inkantolo. Bakhona nabamba inkantolo. Are they on trial ngalama drugs abadayisayo? Angezwa lutho, but uXolani Khumalo he has to get abameli manje, akhokhela abameli, ahambe inkantolo, aphazamiseke nasemsebenzini yakhe eminingi abeyenza, ezama ukwenza isimo salelizwe sibe ngcono. Manje uhamba inkantolo.
Naku-ke namanje oBongani Sorobo Nkosikhanyile bahambe inkantolo. Kunento eziningi okufanele ngabazenza kodwa babanjwe yini inkantolo manje. Ya-edwa inamba-ke manje. Naba omama Jacinta Ngobese Mazuma, uMangobese Zuma. Nabo manje bayajoyina futhi lapho bayohamba inkantolo. Ne-MK Party ibuyele enkantolo Operation Dudula. Kafishane engathi manje sesibanjwa ngale inkantolo ukuthi sikhulume ngezinto okufanele zilungiswe uhulumeni. Siyithini le ndaba? Ngoba kubonakala engathi iyona manje le uhulumeni athembele kuyo indaba yokuthi uzosibamba ngeinkantolo. Izothiwani le ndaba bafethu? Ake siyixoxe nisize umbono wenu ukuthi njoba sekwenzeke lokho kuvulelwa ama-case namhlanje against ama-activists ase-South Africa alwela ama-rights abantu base-South Africa, kwenzeka yonke lento. Nithini njengoba lento iqhubeka ingahlehli kodwa iya phambili? Kwenziwe njani? Nangu uhulumeni engafuna ukuthatha isinyathelo ulungisa isimo kodwa ubopha abantu abazama ukulungisa isimo. Sithina ake sizwe imbono yenu bafethu. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyakujabulela kakhulu ukuthi ni-comment ngalolu daba silixoxe siphambili. Singathuki inhlamba kodwa siveze nje imbono yethu ngendlela e-right ukuthi niyibuka kanjani mase nje kuyothiwani uma ngabe sigcina siboshwa sonke. Uma sithi siyakhuluma ngezinto okumele zenziwe uhulumeni engazenzi. Ngiyabonga kakhulu bafethu, asihlangane nima-comments. If you haven't subscribed, please do subscribe and share this video. Uphinde follow na TikTok. Ngiyanibonga, niphile bafethu. Thank you so much.